Hello guys, this is Indaba Enkulu Media lapha sisekwandeni. Namuhla umgidi abantu bonke sobukela wona umgidi. Igama lami nguthandiwe kaMnisi, ngakhona lapha ekhaya ekwandeni zothanda ukuthi ngamunye introduce. Sanibonani, igama lami Asemahle Nhlabathi, known as uMamwelase, lana sikundaba Enkulu Media. Okay, my name is Ziyanda Thembekayo, sisemgidini la sobukela umgidi ekwandeni. Akumnandi. So lo ukhulumayo la ngelihle wakasibanyoni babazi ngobasiba, then indaba enkulu lena. Yeah, kuyasula umgidi namuhla. Okay. Hey guys, my name is Philenhle Sibande. Guys, lana sisemgidini ke indaba enkulu lena. Yey kumunandi ziyabuya. Hello guys, my name is Snako Shongwe. Sisekwandeni kwindaba enkulu umgidi abantu bonke akumnandi ziyabuya. Hello guys, my name is Langelihle Sibande. Sisekwandeni eMpumalanga. Sisemgidini guys. Sisabonga abakade be-introduce semgidini lana. Abanye sibehambile beyelantshini ngoba besingathandi ukuthi ukuba sibaphazamise uma besemgidini. Kumnandi nje, ziyawushaya. Kulis. Siyafisa nathi kube sivunulile ngesizathu ezithile ke sikwazanga ukuba sivunule. Njengami nje isizathu sami ukuthi ngingavunuli ngishiya inebe kukude ekhaya ukuthi ngingajika ngiyolanda inebe then nobaba kakhona kuza la. That's why ngangena ngemgidini singilo. Okay guys, welcome to Indaba Enkulu Media. Manje sisizocala nge-quiz game yethu. Sizonibuza ama-questions ahlukahlukene. Hello guys, sesibuyile kuNdaba Enkulu Media sodlala igame yethu ye-quiz. Lana sothola abantu abawu-10. Kulabantu abawu-10 kunama-points esowathola. Then mangabe khona umuntu ombizile wanqaba we minus 1 point. Kukusho ukuthi sekusofuna abantu abawu-11. So khona ukuqhubeka ngaleyo game yethu, ayimi game yethu. Uma alile siyaqhubeka phambili ukuze sizothola omunye sigcwalise yona le 10 soqhubeka ngegame yethu. Then ngizobuza umbuzo othi ubaba ufika ngayiphi inyanga lapha ekwandeni? Ubaba lapha ekwandeni uhleze efika ngoNovember. So guys, mina ke ngizobe singibuza umbuzo wokuthi ubani umfundisi lapha ekwandeni? Umfundisi lapha ekwandeni okumfundisi uMavuso. Okay guys, mina umbuzo wami uthi sithini ihlabelelo 30 sigcineni ukuhlabelela la ekwandeni. Ihlabelelo 30 sithi siyanimema, sigcine ukuhlabelelwa izolo eThempelini. Siyanimema bafowethu. Mema bafowethu. Nyanimema. Mema bafowethu. Yes. Owami umbuzo uthi ubaba ukhiphe isibusiso sokwakha muphi umuzi la eMpumalanga? Ubaba ukhiphe isibusiso sokwakha umuzi waKaNdebele. Sanibonani guys. Umbuzo wami wokugcina sesivala i-quiz game uthi njengoba nibona esikoshini begida. Umbuzo wami engizombuza uthi ke i-step sokuthi esikoshini begide bevoshoka saqala kanjani? Impendulo yami yalowo mbuzo uthi i-step sokuthi begide bevoshoko saqala ngenkosi Langa. Yayigida emgidini ibhuzi lagida kakhulu inkosi Langa, ibhuzi langena empandeni yesihlahla. Yabese igida ivoshoka ishona phansi. Then abantu ke nabo basebeshona nayo inkosi phansi because akekho umuntu ongaphezulu kwaShembe. Bonke ababesebenza lokho ngenhloso yokuthobela uShembe. Siyabonga. Amasosha empini manje ne manini. So njoba ngishilo bafethu ukuthi inhliziyo yami nane angifuni ukuthi ngiyanithanda ngoba kuzozwakala ngenye indlela ne. Okay, then mase siyasho ukuthi siyahamba manje. Yeah, so inhliziyo yami nani, I'm fully behind you guys ne. Hlehlani. Yeah. So nizohamba nebantwini. Kukhona umuntu ozoba nepride athi nikahle nisicefe ilanga liyashisa ne. So ningabi offended ne. It's part of the game. Treat it as ifani challenge le ukuthi la nifunda ukunegotiate kahle. Kusho ukuthi umuntu nizomphentela ipicture abone ukuthi ku worth it ukwenza interview nani ne. So if winile
that means you guys can conquer anything. So iless nifunda nje ama skills la ne. Manihluleka kodwa le cawini ngeke nginilahle. So zama nasemgwaqeni until nize nimshaye 10 points. Manihluleka ke kusho siyoqhubeka next year inkosi mayisibuye ne. Kodwa I hope so wina ne. And I'm optimistic sona le cawini, but if kwenzeka so qhubeka inkosi mayisi yabo after imgidi or inkosi mayisibuye ne. Ni right. Liyashisilanga I know, but give it your all. This is your only moment. Manihluleka la sesiyoyizama kwezinye indawo lento. Amakhosazana azoyiconquerisha lento, they'll get something special ne. Sesiready ke manje sesiyahamba sofuna bona abantu abawu10 esizobabuza imibuzo wanamuhla. Sambeni ke siyabonga. So guys sesiyahamba ke manje. Guys sesiyahamba. Imani mina sengikhohliwe ihlabelele 30 sanimema Sesiyahamba ke manje guys. sanimema ne Salapha sobuza abantu ama questions. Ukhohliwe. Kuba bakhona umhlangano indaba enkulu yaqala ukushaya umhlangano. Yes. Sibabuza Nangu director wethu yaqala uyasondela boy cameraman yethu seyibona. Siyakhona la sobuza nje imibuzo embalwa. hayi baba Then siyangale asiyenile guys siyahlatshwa ke lana liyashisa ilanga kumnandi kumnandi, director uyeza manje sesondele ngakuthina niyambona ke sesilindena ke kuba soqala umsebenzi esisenza namuhla sesiyahamba. Yo guys, laze lashisa ilanga eMpumalanga siyasha. Siyangapha manje ngasenhlanhlaneni lapha Yabasondela i-target yethu. nayi ubaba wethu uyena lesituku lesiyale salapha eqongweveni ayaya ishona khona lapha shona le yisicula ngibona lesituku esapha evenini hayi lesa yala makhosana lapha ya lapha so manje sibona nabaya amakhosana engicabanga ukuthi sizohamba ngizoqala mina ngihambe nawo umbuzo wami ngiyobuza wona lapha abayasikhomba abantu ababukana Hema. So guys, Kola khona la. sikala khona la hayi sizothi angithi selapha kule veni lapha lapha ya sidonso yedwa hayi laba ngathi babona Yo guys, abantu bekwatile lashisa ilanga. Asibathengele noma seku drink. Then mina ngizohamba ngelapha laba. target yethu ke laba bayasibuka and sisondela kubo hayi sizomdonsa donsale one Sanibonani, this is Indaba Enkulu Media. Ngicela ukubuza ukuthi nje ngizobuhlele lawo ubukele. Ngizobuhlele lawo ubukele. Ubukele. ngicela umdonse Sacela ukuthi uzodlala nathi iquiz ngalapha. Mina nawe. Omunye. hayi bayanqaba ke laba Yo, abayala abantu liyashisa ilanga, bayanqaba abantu liyashisa ilanga. Liyashisa nje. Then ngizoya ngala kuma noma ngaya khona la. Okay, manje sesithole 2 yabantu sizobabuza ama-questions. Okay, which means cause sifuna 10 yabantu. Le 2 le esesiyithole manje yaze yanqaba ukuphendula ama-questions minus point. Sesizofuna abanye futhi esikhundleni senu if mina nizonqaba. Okay, ozobuza umbuzo wokuqala. Mina ke ngizobuza umbuzo wokuqala, umbuzo simple. Laba abantu esibabuza babili sobuza umbuzo simple. Ubaba ufika ngamuphi inyanga la eMpumalanga nje kwaNdini? NgoNovember. 21. sorry guys ngoba umbuzo usimple mina ngizonibuza for sure nyawazi ngizonibuza ukuthi ubani umfundiswa lapha ekwandeni Central trick but a little bit kancane okay cela ukunibuza ke sithi lihlabelelo 30
guys yini? Okay, sideni ukuhlabelela nini ke? Sideni ukuhlabelela nini? Izolo. Yes. Hlabelelo bani? Utete ugcina uhlabelela ngikhohle ukuthi. But it's zami. Yeah, guys. How? 4. Number 4. Okay guys, nginombuzo ngicela ukunibuza ukuthi ubaba ukhiphe isibusiso sokwakha muphi umuzi la eMpumalanga? Ekhaya lethu if I'm not mistaken or something. La eMpumalanga. Yeah. Omdala. Buzo mdala. No. You're wrong. Khaya lethu something, khaya something. Lapho nje. Okay, mina ngifuna ukunibuza umbuzo ukuthi indaba enkulu yaqala ukushutha kumuphi umhlangano? Ebuhleni. Yo, guys. Okay guys, umbuzo wethu wokugcina njengoba nisibona siba u6 la. Umbuzo wethu is very tricky. Mayelana ngeScosh. Njengoba nibona abafana baseScoshini, khona le step abashaya ukuthi bashaye bavoshoke baye phansi. Le step leso ngifuna ukubuza ukuthi saqala kanjani ukuze sibe khona abafana bani babona baseScoshini begida bese bashaya. Try your best. Yes. Yeah, you know it's very tricky but Hayi tricky guys ngeke. Try. Ube nisibuza ngamakhosazana guys kodwa awa. just use your knowledge ne uyazama la. Ngicabangayo nje ukuthi lena vele ibuke na ukuthi la. Okay, ngiyaphendula siyayivala. Sayivala. No, try on guys, please. Try. Nginiphendule. Manje sofuna abanye sodlala nabo le game namuhla. Engicabanga ukuthi njengoyithi ingaba lapha. Asema kuyinhlani suthi esocela ukuthi sibabuze. Yazi langa liyashisa nethemba lokuthi bazosinaka anginalo. Sanibonani. Ninjani? Saphela lesi sindaba enkulu media size lana kunina. Sonibuza nje ukuthi njengoba nihleli kanje ngiyabona ukuthi nijulile. Cela hamba nawe isikhathi. Cela uku-interview Simple questions. awekho trick sibuza ngaleli bandla asibuzi ngokunye. Okay guys, sesimvisa ubumnandi kabe kuba umfana endaba enkulu simfaka phakathi kwesiphole. Simfaka phakathi kwesibaba. In between us singamakhosazana sicela ukubuza baba ukuthi ubani igama. Umsa wakhe igama wakagazi Sibongo. Ubaba ngiyayuva ukuthi umsa wakhe wakagazi Sibongo utabuka kuliphi ithempeli? Suka eKing Ross eKhumlani Temple. Siyabonga baba ukuba usivumele ukuba sibuze lo mbuzo. Sobuza nje imibuzo la engekho trick. Umbuzo nje sobuza. Angeke ibe trick. Sobuza nje u6 lombuzo sobuza la. Now 6 lathi simple. Azofika ama-answer phakathi kwamakhosazana ibuko zonyaza azoza ama-answer. Imina ngizoqala kubuza umbuzo wokuqala. Umbuzo wokuqala uzoqala uthi ubaba ungena ngamuphi ngayiphi inyanga la eMpumalanga eKwandeni? NgoNovember. So, baba ngisho sisekwandeni right? Owami umbuzo uthi ubani umfundiswa lapha eKwandeni? Umfundiswa la eKwandeni uMavuso. Ngoba bosoyichazile nami ngicela ukukubuza umbuzo wami uthi ubaba ukhiphe isibusiso sokwakha muphi umuzi la eMpumalanga? Ekhanyeni kwaNdebele. Okay, mina nami nginombuzo. Okay, yeah. Ngicela ukubuza ukuthi ihlabelelo sa30 sithini? Ihlabelelo 30. Ihlabelelo 30. Yes. And lesidineni ukuhlabelelwa la kwaNdeni. Kombe sithini ihlabelelo 30? Sidineni ukuhlabelelwa nje. Ngishanga isihlabelelo. Yo.
Kombe sithini 30. Oh, 30 uthi siyanimema abafowethu. Ngiyobuza ukuthi sigcineni lokuhlabelela la kwandeni la. Sihlabelele ubaba namhla ngesabathi. Ngiyabonga kakhulu. Okay ke ngicela ukubuza umbuzo ukuthi indaba enkulu iqala ukushutha kumuphi umhlangano? Qala Indaba enkulu iqala ukushutha kumuphi umhlangano? indaba enkulu ngiyibone kakhulu kuthuthukeni angimazi kodwa Okay ngoba i-answer uyibhedile uzoyithola ku-YouTube sayisita. Okay ke baba mina wami umbuzo uthi indaba enkulu yaqala kumuphi unyaka kuyiphi futhi province? yaqala kumuphi unyaka i-province. Indaba enkulu ngiyazi eGauteng. No. Okay. No, so like YouTube fucking answer me. Yeah. Okay, lo engizokubuza wona umbuzo wethu wokugcina. Yeah. And it's very tricky. But if wazi iskoshi, I think uzokhona ukuphendula. Umbuzo engizokubuza wona uyanothisa njengoba bamgida lapha iskoshi. Kunale step abashayeli ukuthi bashaye bavoshoke baye phansi. Engikubuzayo ukuthi saqala kanjani? Lesi sokuthi beshone phansi. Saqala kanjani? Engathi tricky ke lo. Yeah, it's very tricky. Zama, use your own knowledge. Ukuthi bashaye bashone phansi. Hayi. Awukho. Hayi angikho. Okay, since ungakhoni ukuphendula lo mbuzo, follow indaba enkulu kuwo wonke ama-social platform uzoyithola anti siyabonga. Siyabonga. Sesiyahamba ke manje liyashisa ilanga siyahamba sifuna abantu esodlala nabo le quiz esoyidlala namuhla. Engicabanga ukuthi sizoya lapha kuma-13 sizowabuza ngalo mbuzo wethu owanamuhla. Wow, lashisa ilanga guys. Kuningi. Sanbar guys. Guys, usana ukubaleka. Indaba enkulu media lesihamba nayo. Cela ukubuza umbuzo. Sebele badineka abantu liyashisa ilanga abakwazi ngisho ukusiphendula so hamba sofuna abanye bese babuza umbuzo. Sahamba ke njengamanje sobuza abanye umbuzo abazosiphendula wona. Hello guys, sanibonani. This is indaba enkulu media. Okay, sesizwe. Cela oyedwa ozophendula imibuzo eseyibuza ayikho trick ilula lembuzo sibuza about ibandla lalakhaya. Wena uzosiphendula umbuzo sicela ukuhamba nawe lapha. Siyacela. Cela ukuhamba nawe. Oh, hey. Nawesibili mangabe khona sicela ukuhamba naye. Wesibili. Sayithola ke inkosazana guys idlala ngathi. Cela nenye inkosana eyithembayo. Questions sokubuza wona. Manenge sukhuluma. They are not strict some answers. Are you willing? Yes, I'm willing, but not in English. Guys, siyacela. Phela is depend ukuthi i-question is kanjani something. Okay guys, sesitholileke inhlanu suthi sohamba nayo njengamanje ophendula umbuzo esiudlalayo. Okay, ungahamba ke nathi. Sibatholileke. Wow. Hey Themba, woza ngapha. Wangena phakathi. Cela ungene ngala. Let's point. Asimfakeni phakathi nendawo.
Okay guys, sesimtholile-ke sodlala naye umdlalo wethu namuhla. Sikunika nje isikhundla sokuthi ube indaba enkulu, ungene nje phakathi kwesipholi, ungene nje phakathi kwesibuko sikababa, nawe uzizwe nje njengendaba enkulu. Soqala ukubuza ukuthi njengoba sime nawe enkosana ubani kami? Oh, mina igama lami Hlakanipho Clement wangonya Sibongo. Okay, sabanga Mtimande, uthaba kangwe sabanga Mtimande, udabuka kuliphi ithempeli? Dabuka ePhumalanga Sikotha ePhongolo. Wow, usuka kude ulangazela ukubona yena ubaba. Okay, mina ngizobuza umbuzo wokuqala. Imibuzo wokuqala engizobuza ukuthi ubaba uhleze efika ngayiphi imandi la ekwandeni? November. Umbuzo usimple kakhulu. Sisekwandeni right? So uba umfundisi walapha ekwandeni. Mfundisi uMavuso. Ngithi usoyichazile ngicela ukukubuza nami umbuzo. Umbuzo wami uthi ubaba njengoba ekhipha isibusiso sokwakha umuzi la eMpumalanga, ukhipha isibusiso sokwakha umuzi wakuphi la eMpumalanga? Can you repeat for me? Ngithi njengoba ubaba ekhiphe isibusiso sokwakha umuzi la eMpumalanga, ukhiphe isibusiso sokwakha muphi umuzi la eMpumalanga? Liyabaleka legama. Liyabaleka legama. Awusakhumbuli? Hayi no, khanya ngalokudlula. Oh, ama-answer ngizowathola ukuthi usubscribe ku-YouTube, uzoyithola khona impendulo. Okay. Okay, mina ngicela ukukubuza umbuzo othi indaba enkulu iqale ngiphi umhlangano ukushutha? Abanga nje kahle. Angiyifollow kodwa inyanga. Kumuphi umhlangano? Ngabona-ke. Okay, mawukuthi ngi-answer uyithola isicelo ukusubscribe. Cabanga ukuthi uqala ebuhleni ebuhleni kahle. No. Subscribe ku-YouTube uzayithola i-answer. Kanti yani igoli. Okay, owami umbuzo uthi indaba enkulu iqale kumuphi unyaka? Indaba enkulu yaqala kumuphi unyaka futhi kiphi province? Beke ngasho sezathi angiyena umuntu oyifollowayo kodwa ama-video akhona ngiyawabuka. Okay. Yabo manje ama-questions about indaba enkulu anginayo amanzi akhona. Okay, answer yakho nama uyifuna uzoyithola ku-YouTube usubscribe. Yeah. Okay, sabonga Shem, isikhathi sakho nakunombuzo nje wokugcina, right? Or wes5, yeah, wes5. Okay, uthi umbuzo sithi nihlabelelo 30. Cabanga kahle. Thatha isikhathi sakho kancane. Kade sihlatshele lizona. Oh, angijengawe baba. Ithini? Angijengawe baba. No, hayi usuvela wrong. Wrong. Hayi. Okay, buza umbuzo wokugcina ngci. Uthi uyayibona emgidini mabagida isikosha ngisho kunalesitayela abashayela ukuthi besine bese baya phansi. Ngicela ukubuza ukuthi leso sitayela leso saqala kanjani ukuze sibe khona njengoba sibona emgidini sebasenza. Ngalokho angikwazi lo kodwa nje ungazi ukuthi isikhihli. Ukuthi ke saqala kanjani angikwazi. Siyabonga ukuthi uzohlangana nathi kuNdaba Enkulu Media. So ama-answers subscribe kuNdaba Enkulu Media on TikTok, Facebook and Instagram. Siyabonga. Alright, yabonga. So landela unyobhuku. Thank you.
Hamba lapho uzobonga. Nang. Nang. Sanibona. Sawubona baba uMntungu. Siyaphila. Ngagcina usasebenza ku-FM. Is that true? Okay, indaba. le indaba enkulu media le indaba enkulu media ngicabanga ukuthi niyayazi kakhulu imedia nje evame ukuvela kakhulu ku-TikTok, YouTube, Instagram. Sacela ukuhamba nawe sokubuza imibuzo embalwa about leli bandla leli esikhulu. Awukho trick, it's a quiz game. Awukho trick. Cha, it's a trick game. Ngihamba nje ngikhetha noma ngabe ubanda. Sebenza noma ubani. Kumakoti bendaba enkulu bakusazi. Yibo lapho. Yebo. Nayi ngapha indaba enkulu seduze nje akukho ekudeni siyazi liyashisa ilanga nomgido ubhekile nje. Ngiyakuthemba. Siyakuthemba. Siyacela sifuna khona lokho kungabi njengokuthi nje sivele sakuthatha sakutshela ama-answer sifuna nje ukuthi nawe ucabanga lapha cha akulutho ungeke uze uphoxeka awuphoxe lapha sokuhamba nawe sicela ukuhamba nawe mbuzo nje nganawo umuzi uma ngabe unawo ulwazi nawo sokutshela ama-answer nje cha sobuza ukuthi bese uphendula ukuthi yebo cela ukuhamba nawe umuntu uyabona-ke nje bese ngikhohlwe yonke lento. Okay baba uMntungu sekavumile ke sesihamba naye ke manje uyahamba ke nathi baba uMntungu uyongena phakathi kwesipholi uyozizwa naye njengondaba enkulu ezive iseleb sihamba naye ke njengamanje shona kuyo ke indaba enkulu. Okay baba uMntungu sekavumile which means siwinile. Okay Sithetha kuze indaba ezimnandi ukuthi uke wasebenza ku-FM okusho ukuthi uyasichazela ngabanzi ngalento esokhuluma ngayo lapha. Sabuya ke nayo baba uMntungu kundaba enkulu mithi. Okay bekunzima ukuthi sithole baba uMntungu but ekugcineni sikhonile ukuthi simthole lona baba uMntungu sicela ukuyichaza. Ngibingelela kufinyelela khona lo mbukiso ngalesi sikhathi igama lami ngumthosi ngowakhumana. Siyabonga baba uMntungu njengoba size la sisebenza nendaba enkulu media sina i-quiz game ngaleli bandla sinama-questions esimele sikubuze wena awu-6 njengoba siba u-6 sizokubuza sonke and alula. Mhlawumbe uma ukuthi i-answer kunayo ayikho inkinga uzobona kuma-social media platform endaba enkulu. Okay nangoku baba uMntungu simtholile masimtholile simfaka phakathi nendawo niyabona nani simfaka phakathi kwesipholi sifuna zize nje emkhulu njengondaba enkulu uzize nje uphakathi kwesibuko sikababa uzize nje nawe umkhulu mina-ke ngizobuza umbuzo wokuqala umbuzo nje usimple baba ngicela ukubuza ukuthi ubaba la uvame ukufika kuyiphi imanti la ekwandeni. Ufika ngoNovemba. Okay ke ngizokubuza umbuzo wesi-2 ukuthi ngubani umfundisi wala Mpumalanga umfundisi omkhulu. Umfundisi uMavuso. Siyabonga. Nami ngicela ukubuza umbuzo wesithathu ukuthi njengoba ubaba ekhiphe isibusiso sokwakha umuzi la eMpumalanga ukhiphe isibusiso sokwakha muphi umuzi la eMpumalanga? Umuzi waNdebele. Kusekukhanyeni. Okay indaba enkulu iqala ukushutha kumuphi umhlangano? Angazi. Okay ke follow indaba enkulu uzolithola i-answer. Okay. Okay, umbuzo uthi indaba enkulu yaqala ngumuphi unyaka kuyiphi province futhi? Yaqala ngo-2023 I'm not sure nge-province. Yes. Okay, i-province uzosithola kundaba enkulu media subscribe. Okay ngiyathokoza.
Okay, simbuyile kwesibili ngizokubuza umbuzo ukuthi sithini isihlabelelo 30? Sihlatshelele nini? Sithini ukuhlatshelela nini isihlabelelo 30? Hawu sengisikhohlile. Okay, uma usikhohliwe ungafollowa indaba enkulu uye ka-YouTube usubscribe uzoyithola i-answer. Okay, ngiyabonga. Okay, baba umuntu. Since make basebenza ku-FM, I think u-creative so. Umbuzo engizokubuza wona, trick wokugcina ngcipha umayelana nesikhoshi. Esikoshini bonaka if bagida kunale style baye bashaya ukuthi bagide bese baya phansi for isikhashana. Engikubuza kona ukuthi leso step leso saqala kanjani? Ayi, ngeke ngazi. Okay, siyabonga kuba umthunga. Okay, la besikhuluma ngobaba umthunga siyabonga. For more info please follow Indaba Enkulu Media ku Facebook, TikTok and Instagram. Siyabonga. YouTube. Njengoba sikulandile kanje sikufaka phakathi kwesibuko sonyaka sakubuza ngayo indaba enkulu uzizwa nje kanjani Ukuthi uzovela kundaba enkulu? Cha nganza ukuthi ngithokoze kakhulu nalokuthi nje ngibe phakathi kwamakhosazana amahle kangaka ngiyathokoza kakhulu. Siyabonga. Sesohamba-ke manje sodla ice cream sesisukwehlisa umphimbo ngoba liyashisa ilanga nani niyabona liyashisa eMpumalanga sothola oyi-1 ozophendula le mbuzo then bese siyahamba-ke manje nathi sothola ice cream. Ngicabanga ukuthi lana bemama Hey, you look nice. Okay, last makhosazana sihamba nendaba enkulu mina. Esizokushoot. Don't sizokushoota ungayisabi enkulu. Okay, sicela ukukubuza ama-questions a few and alula. Okay, sicela ukusondela nendaba enkulu mina. Siyacela. Umuhle kanjani uvunulile nje uyosilela ubaba siyacela. Akumfanele ukunqaba buka umuhle kanjani. Cha siyacela. Awikho into enzima lapha uma ungawuthola ngi-answer sithi kanjani siyakujabulela nje. Uza ngekwandeni. Ngekwandeni ngalanje. Uzomayelana nesona. Naleli bandla siphumi nje la ngaphandle kwaleli bandla. Siyacela. Umuhle kangaka yino uzawaza mahali. Uyaconsa, uyigiza. Siyacela. Sashula kanjalo-ke unqabile sahamba-ke maye siyofuna omunye sicabanga ukuthi uzosiphendulela ukubuza ama-questions ngaleli bandla uyavuma sicela ukusondele indaba enkulu ungathi amaluli sikubuza ngaleli bandla Bese ngiyabona ngiyabheda okunye-ke ngihambe ngiyongena ko-TikTok le. kanjalo asifaki mawubhekile Hayi manje ngiyasaba manje. Thatha mna kabakoti abancane. Abakoti abancane ya. salon ubuhle yazi just look sihamba nendaba enkulu media namhlanje sicela ukubuza ama-questions mancane a-easy sikubuza ngekwandeni siyacela awubheke umuhle kanjani uyugqokile yosilela ubaba nje umgida baba siyacela siyacela asikubuzi ngekwandeni kuphela sikubuza ngaleli bandla siyacela uma khona la ufukuhamba nathi ahambe nathi sombuza umbuzo esimple ingamayelana ngaleli nje ibandla yabona leli Nazareth ukuthi liqale kanjani la siyacela siyacela oyedwa nje asikubuze ama-question anzima alula Okay, sihlulekile-ke budaba enkulu siyofuna hello sisa sesifune sabona wena sisetha umuntu angaka sihamba ngendaba enkulu
enkulu-ke manje indaba enkulu media sokubuza amakhweshini ambalwa ngekwandeni kukhona nje umfundisi ekhipha idatha yabo sis siyacela ukuthi liyashisa ilanga siyacela sithando ubuza amakhweshini ambalwa sithanda ubuza Ngasengi kanjena siphumulanga. Wena iphumulanga sikazini. Angeke sikuthengise. Ama-question. Awekho nzima, awekho nzima. Awekho nzima. Nomfana zokuthanda siyacela. Sashibile kanjalo-ke kanje. Bathi Asambe nisodle ice cream. Yes, sesiyahamba-ke manje sodle i-ice cream nayo undaba enkulu abanye sebehamba ukuthi baye phasi bazi sesodla naye-ke u-ice cream senosala. Okay, welcome to Indaba Enkulu Media. Sesibuyile futhi sithole ababhudi abawu2 bakanti abathi saqala ukuthi bazithathe. Sanibonani kwindaba enkulu igama lami uMduduzi Nhlabathi Sibonga. Ngisonta emoyeni ophongolo. Amen. Sabonga nange umunye babe simtholile. Siyacela ukuthi baba uyichaze ukuthi wena owakuphi udaba kabi. Sanibonani. Igama lami nguSinothi ngwakanhlabathi eNtababovu. Ngisonta ethempelini ithanda ukukhanya ngaphansi kwamfundisi uNhlabathi nomvanga Nhlabathi. Amen. Siyabonga-ke kuba nizivumele ukuthi sonibuza imbills. Sinenza nibaluleke njengendaba enkulu ningenile phakathi kwesipholinebo mphakathi namakhosazana mphakathi kwesibuko sikababa sinenza nibe undaba enkulu nizive nina. Mina-ke ngizobuza umbuzo wokuqala. Umbuzo wami awukho nzima ulula nje umbuzo wami. Ngizothanda ukubuza ukuthi ubaba njengoba engena la kwandeni uvamise ukungena ngayiphi inyanga? Ngena ngoNovember. Wesandleni. Umbuzo wesi2 uthi ngibani umfundisi wala kwandeni? Umfundisi uMavuso. Wow. Umbuzo wesithathu sisini ihlabelelo dates sigcine ukuhlatshelelwa nini? Hayi angisakhumbuli kahle kodwa sona sikhona. Makuvalwa noma makuvulwa. Esokugcina. Hayi kodwa athi asu 3124. Uma ungayitholi-ke i-answer yakho uzohamba-ke uyongena kundaba enkulu ku-YouTube usubscribe uzowabona ama-answer. Amen, amen, amen. Okay, mina nginombuzo baba-ke. Ubaba ukhiphe esiphi isibusiso wakhe muphi umuzi? Wala Mpumalanga. Ukhiphe kwakho umuzi lo wakwaNdebele. Kuliphi tempele? Hayi ithempeli noma ngasalikhumbulike kodwa khona ilo umuzi lo owakwaNdebele wakhona eMpumalanga. Okay, sengibuza ngendaba enkulu media. Indaba enkulu media yaqala ngamuphi unyaka yasungulwa ngamuphi umnyaka? Yaqala kephi? Ayibuza. Ayilala ngizogesa nje kodwa yona ngicabanga ukuthi ufuna unyaka exactly noma ineminyaka emingaki khona? Sebenzisa Sikubani manje 2025? Sebenzisa iloko khona kuloko. Khona indaba. Ayiqalanga 2023. Bawingwenya nto uyangihlula. I-province yaqala ukusebenzela I-province yaqala isenzela Iqala eKZN. No. KZN phela bathi province. Uma ungayitholile i-answer uzohamba kwa-YouTube usubscribe kwendaba enkulu bese ayithola i-answer. Umbuzo wami wokugcina baba. Ayoqinile lo. Okugcina lo umbuzo wokugcina. Uyakunothisa lapha boyisikole njengakumanje nje basisile. Sinalokushaya le step sokuvosho. Mangakubuza umbuzo ukuthi lesi step saqala kanjani safika noba lesi step? Awuthi ngichaze mbitsha. Le step lesa uthi safika nobani noma saqala nini? Safika nobani saqala kanjani? Hayi le step lesa safika nomsini saqala ngalendlela benza ngayo. Shwileki. Njengoba ungawutholile ke umbuzo uzowuhamba uye ku-YouTube
usubscribe kuyena uNdaba Enkulu uzoyithola i-answer kade leyinkulu nje uyithola. Siyabonga-ke kakhulu. Ningahambe namuhla sinilandile nje navela kuNdaba Enkulu nathi nje novela kumhlaba wonke nizizana kanjani? Ukungena kwethu sila endabeni enkulu sizizwa kahle kakhulu. Sizizwa simukelekile futhi siyabonga nje ukuba nento enje la izweni lakithi ingathi ngahlala ikhona njalo. Amen. Siyabonga kakhulu kubaba uqhazile. It's a wow. Wow. Siyabonga. Mama Mary ayithanda. Okay, but wami sicela ukubuza ukuthi after lama question esesinibuze wona uzizwa kanjani? Khuluma nendaba enkulu. Okay, ngaqale ngikusho ukubonga kweindaba enkulu media. Ngicabanga ukuthi kokungabashutha abakhulu kakhulu futhi abenza umsebenzi oncomekayo. Emva kokuba seningibuzile imibuzo, kukhona into ethi kimi mhlambe nezinto ezincane singazinakile kufanele sizinake ngoba ngelinye ilanga zibalekile. Okusho ukuthi empeleni ngokwenkolo kufanele sifunde likhulu ukuze sikhone ukuthi njengale mbuzo neyibuza kube lula kuthina ukuyiphendula. Engakusho nje ukuthi iqhubeke njalo indaba enkulu media iqhubeke nokusebenza kahle. Isebenze nabantu abafana nathi abangamakholwa ibamba noBombela sesikhona sihamba nonyazi. Amen. Amen. Siyabonga ngithule isitike lo. Okay, sesivala. Ngabe nifunde ini ngale mibuzo esesinibuze yona siyindaba enkulu? Angithi usho njalo. Ngiyaqala mina. Okay, sesivala siyabonga kakhulu. Sesivala. Esifisa ukusho kini ukuthi ingabe imuphi imibuzo enifuna ukuthi sichubeke siyibuze futhi ngale mibuzo esesinibuze yona nizuzeni? Engingakusho ngicabanga ukuthi imibuzo engingathanda ukuthi iqhutsheke ibuzo ngaba imibuzo efana nokuthi ikhathi zokungena kweinkonzo zala ekhaya zime kanjani, ukubaleka kwemthandazo ka12, mhlambe nokuthi imiphi imihlangano emikhulu ubaba okuyiyona yona ayihambelayo. Ngicabanga ukuthi yona ama question abalekile angabuzwa entsheni ekhona kwamanje ukuze ikhona ukuhlukanisa lezikhathini zemhlangano nezikhathi zemthandazo ngoba imthandazo yala ekhaya ihlukile ngokwezikhathi futhi ibalekile yonke nokubaleka kwayo leyo umthandazo ukuthi ibaleke kanjani. Ngiyabonga. Bonga thina. Carry on. Okay, sesibuza wena futhi ukuthi kule mibuzo esiceda kunibuza yona uzuzeni wena futhi wena ngesingawe ufisa sichubeke sibuze yiphi imibuzo ezokhulisa leli bandla likaShem? Amen. Umbuzo nesibuze wona uright kakhulu futhi muhle, uyangijabulisa, uyangithokozisa. Engingaqeda nje ukuthi ifisa ukuthi nangelinye ilanga niphinde nibe khona nisibuze nangokuthi ukukholwa kwasukaphi kwaqalaphi, nisibuze nangokuthi umfundisi ophethe kule thempeli imuphi, inkosi iqale nini ukufika la kwandeni, sibe naleyo history nje sazi ngobuNazaretha ngokukholwa. Amen. Siyabonga. It's a wow. Ezandleni bakwethu. Ezandleni. Hello guys, this is Indaba Enkulu Media. Ngiyabona nje namhla bekuvala komhlangano, ngiyabona nibuye emgidini nibahle niqinisile kade kumnandi ngaleya. Ngizobuza umbuzo embalwa ngalo muzi la. Ngalo muzi nje lesikolo sobuza umbuzo ombalwa. Awukho trick, awukho nzima. Yabo ulula lo mbuzo. Sinifaka nje phakathi nendawo nifuna nizizeni bakhulu nisesipholi nje ngayo uNdaba Enkulu. Nilandela amakhosazana into ezikanjalo. Umbuzo oqala ngizowubuza, ubaba uvamise ukufika ngayiphi inyanga la ekwandeni? Ngayo phela lena inyanga esikole. Iyiphi inyanga ubaba avamise ukuza ngayo? November. It's wow. Then sobuza umbuzo wesithu. Masibuza umbuzo wesithuna sobuza ukuthi sithini isihlabelelo 30. Isihlabelelo sigcineni ukuhlabelela. Ade sihlabelela izolo. Sithini sona isihlabelelo 30? Sithi ngiyanimema abafowethu nodade. It's wow. So uhebe uphendule umbuzo. Then sesobuza umunye umbuzo wesithathu lo. Lo mbuzo wesithathu
Ubaba ubekhuluma ngumuzi ekumele niwuxhase wala eMpumalanga. Yimuphi lo muzi babe kade ekhuluma ukuthi siwuxhase? Kade yile nje kuwo nje. Khuluma. Ngeke beyile mfethu. Ish ekhaya. Phendula. Hey. Awusho. Wena uyayazi answer yodwa. Okay. Uma uyifuna le answer leyo mbuzo ngeke ngibuze wona. Uma ufuna ngikunike answer yakhona uzongena kuNdaba Enkulu Media, usubscribe, ulike, uzoyithola answer ngekade bengifuna ukukubuza yona. Okay. Njengamanje ngizobuza umbuzo wokuqina the last question. Umbuzo ongekho trick ngaleyo ndlela kodwa umbuzo nje. Awukho trick. Awukho. Ukubona ngoba nawe usineskoshini. Kunakwenzeka lapha eskoshini ithi niyasina ekugcineni bese seni yavoshoka nishona phansi. Leso stela isafika nobani noba leso stela sasungulwa ubani? Yabona ke. Asifikanga asungulwanga inkosi akithi. Cha ngaphendula noma khuluma nje ukwazi. Ayi mina yabona ngifuna ukugoqa ngeke ngikhohlise futhi kwami mina ngazi. Asini impela kodwa yabona ke bese kuboshoka nami ngiyaboshoka. Mana khona vele izinto ongekuzama. Inkosi ilanga. Inkosi ilanga. Inkosi yona inkosi ilanga. Yaye kuzisa ungeleso stele kokwenze njani? Moya ngcwele. Sengithembe wena fowabo. Okay, uma ungayazi ke le answer le uzongena kuma social medias. Ungene ku YouTube, kuma accounts akhe Indaba Enkulu, subscribe, uphinde ulike, uzoyithola le answer le ekade ngifuna ukubuza. Yonke information ilapha. Ukuthi subscribe kuphela. Okay, siyabonga kube nikazi sikuthi sinibuze lembuzo sinibuze yona. Njengamanje sinibuzile imbizo ewu6. Mase ngicabanga ukuthi ngibuzile 6. Uzizwa kanjani nje sikubuze ngalo mbuzo lo 6? Uzizwa unjani uphinde futhi usho ukuthi singa-eda maphi ama question esingawabuza ukuze abantu sibabuze nje njengamaye besibuza ukuthi ubaba wenzeni? Ngaqala. Okokuqala ngizothanda ukubonga. Ukuvela nje la kweNdaba Enkulu. Okay. Kwakuyisifiso sami. Sesesafeza. Sajabula ngembuzo nisibuza yona. Okay, ngiyabona ukuthi senginiphaphelile nganibuza imbuza, nganibuza ngamagama. Like wena bhutubani? Mina nguNkosikhona. Nkosikhona kabani? Uzalwa kaSheng. Okay, Sheng. Siyabonga baba. Sicela ukubuza ukuthi wena Ngumabheka umkhonazi mina. Imntu wonke amaxesha wazi ipolish awoza lokho. Okay. Siyabonga kube nize nizohlanganyela kanye nathi. Siyabonga. Ithe wow. KwaSheng. Ngabuthelezi ngizalwa kwaSheng. Shembe. Uwakwabuthelezi uzalwa kaShembe awumkhulu baba. Siyabonga. Hello guys, welcome to Indaba Enkulu Media. Lana sihamba noSisi ugqoka iskipa sakaNuki. Siyaqala ukuthi asichazele ukuthi yena ubani udabukaphi futhi uzokwenzani ngala. Ngiyabonga. Igama lami nguNtokozo kaButhelezi ngwaSolundi. Ngisebenzele eMelo, ngize ngapha enkonzweni namhlanje. Okay, siyabonga ukuthi uze ngapha enkonzweni yala eMpumalanga. Ngizoqala ngokubuza imibuzo engaka mhlambe ukuthi i6 lembuzo engizokubuza yona about leli khaya. Umbuzo oqala ngizokubuza wona ukuthi ubaba uvamise ukungena ngayiphi inyanga la ekwandeni? Ubaba uvamise ukungena ngoNovember la ekwandeni. Wow. Umbuzo wesibili ubani umfundisi la ekwandeni? Umfundisi wala ekwandeni uba umfundisi uMavuso. Okay, siyabonga. Mara nasi uthembi kahle ngoba bakutshelile. Okay, olandelayo umbuzo wesithathu ngizokubuza wona. Sithini isihlabelelo 30 futhi sigcina ukuhlatshelelwa nini? Yo. Hayi bafethu mina ngizayithengisela inuka. Okay.
bese ngifuna ukuthi kuvele ibrand yami Okay, inuka. ayikho inkinga uma ufuna ukuthola le answer le mbuzo engikubuze wona i-answer yakhona uzoyithola uma ungena kundaba enkulu media kuma socials ungene ku YouTube usubscribe uphinde ulike uzoyithola i-answer kade ngikubuza yona. Umbuzo wesibili engizokubuza wona uvile nje baba ukuthi uyimuphi umuzi athi siuxhase wala eMpumalanga. Wala eMpumalanga. Wala eMpumalanga. Ufuna kade bavakashile nini? Kulamaviki nje lawo. Izolo ngifike late angazi ke yathi. Okay, naye answer uma uyifuna uzoyithola khona kundaba enkulu media uma ulike usubscribe bese uzoyithola le answer le. Umbuzo engizokubuza wona umbuzo ukuthi uyakunake lapha eScotian mangabe ubukela umgidi eScotian mabesini basine bese bashona phansi bayavoshoka leso style leso sasungula ubani futhi safika nobani. Mina yazi ngizayithengisela inuka Nkosi yami. Indaba eziningi. Ukhale njalo Sizongena kwindaba enkulu media. Ungena kwindaba enkulu media ufunde konke ulike subscribe. Ubona okulandelayo. It's a wow. Sifuna ukubuza ke ukuthi nje njengoba ngikubuze le mbuzo ngikubuze yona nje manje. Uzizwa kanjani njengoba uvele kundaba enkulu vele usuzovela kumhlaba wonke nayo iproduct yakho iyaka inuka. Ngizizwa ngikhululekile ngizizwa ukuthi kumele ngiqoqomezeke ukuze ngiyilandele indaba enkulu ngazi kahle ngokwasenkonzweni ngagcini ngokuvakasha kodwa ngazi konke nje. Siyabonga sizodedela yena kusise esichazele ngeinuka nale product yakhe ayidayisa ukuthi ime kanjani ama prices mangabe biza noma iphansi. Ngiyabo I'm Nontokozo Buthelezi. I am a Nuka distributor. Here is my tester. This one I'm a tester lawa. This one is for ladies, this one is for gentlemen. Then we are tester khona nama gender neutral ama perfume yethu aba i195 about 30 ml. Yo, sibona ama perfume amaningi ngathi uzoshiyela indaba enkulu eyodwa nje perfume naye ukunuka kamnandi. Phakamisa nje kanje yanuka iproduct yakho. Ezwakale kake pani. Okay, ka inuka sinama perfume nawa i30 ml le it's 195 eyamantombazane le. Sibe ne lotion it's 125. I lotion inuka njenge perfume yakhona. Sibe ne room diffuser is 255 ihlala 6 months mawuyibekile endlini. Sibe nale exclusive range le i285 ihamba ne lotion yakhona i165. Siphinde sibe nama lotion amancane okugcoba izandla it's 55 rand. This one is a body spray mawuceda kugcobisa uyayifutha it's 95 rand. Mawuphuma enkonzweni ukhathele nayi bath salt uyakhona ukusokha inyawo zakho it's 50 rand. This one iyasmela like i body mix yakhona makhamba kanje it's 150. This one is car diffuser mangabe ufuna ukufaka emotweni kunuke kamnandi or ufake wardrobe kunuke kamnandi. Siyabonga sinawo ama products amaningi igama lami uNontokozo Buthelezi ku TikTok niyangithola uSunonto inamba yami 0603621704 nofuna ukujoyina ayidayisela benemali yakhe wamulekile ngizomchazela ngiyabonga. Siyabonga sibonga isikhathi sakho sinike sona sivile nje ukukhuluma ngama bath salt. Ngaphandle nje indaba enkulu ndinda kanjani? Yandinda nimfuna ngapha nangapha ngaqabanga ukuthi uma ngamshiyela yona ngaba njani? Ngizomshiyela wona le ethe ama smell yakhona wafani le is stronger than le ka 195 ngizomshiyela nayi ngase sesogqobisa naye kundaba enkulu ngiva ngathi nuka mnandi. Siyabonga ma siyabonga shem siyambongela. Yamadoda then uyifaka la ukuze yo unuka kamnandi abenkulu. Sibona ngizobapha le bazoyisharisha. Cabanga sesinuka mnandi guys. Ngibangisa Now. Chabo.
Okay. Bengifihle ngihamba nje. Asenzeni kanje na. Sangithegobisi guys. Mane uzovuma kodwa wami uzoyithola ke. Ozokhoma mabeyithatha bazoyibanga ne. Yimina makota indaba enkulu sisuke nini kahle kahle. Yona ngiphethe isikhwama lokho ngiyasindwa. Bene ngizoba webhutisa tshela uthatha bhutami thatha bhutami. Ngizoba nama question awu2 ozowaphendula mayelana neinuka Ival camera yami ngizofaka camera yami engathola wrong nje ke ival camera. Okay. Sacela mina angifuni ukuvela kulama questions. Ngisacela ukubuza ukuthi konje perfume einuka ngithe imalini i30 ml. I30 ml 165. 25. 195. Yes. Kodwa Owesigcina ngisacela ukubuza ukuthi iperfume le enginikeze ubhuti undaba enkulu ngithe imalini. Guys, 225. 260. 290. 250. 220. How guys? Bengilalele mara ngezwe. Injani lento? 95. Le ngithe ayifani naleyo bese iyadura le than le. Kodwa u2. 220. How kodwa guys? 195 ngageja ne? Yes. Ngizothola ngiqala mangiyo. Amantombazane nje le. Yes, amantombazane. Uzoyinika mina. Uzoyishela mina guys. Kanti why? Mara ngishangathi uzoyishela mina. Guys. Mara mina ngishilo ngathi uzoyishela mina. Awuyivuli uyinuke kuyizwe ukuthi inuka kanjani. Ipitch inuka ipitch. Siyaqhubeka manje. No, uyivula waphila ngithi le? Yeah. Okay. My question is sister. Yes. Okay. Into ekhona ngicela mhlambe siclarify ndayithi sisi uyaphisana ama products. So into ebikhona sidlale iquiz nani and yes. This is promotional work. So kungabe ngathi uyaphisana ama products. So mebefuna ukwathola kumele bakuthinte kuyiphi number mhlambe? Mabefuna ukwathola kumele bangithinte ku 060 3621704 ku TikTok usithu nonto bazongithola khona. It's 060 3621704. Nofuna ukuthengisa ungajoyina qala ku 600 uyahola futhi nje kuningi singachazelana. Siyabonga ke kusisibani usiswa uthe usiswa kaShem nontokozo obuthelezi siyabonga ke sisi product yakho inuka kamnandi nathi sinuka kamnandi nondaba enkulu onika kamnandi eThempini nihlele ecinga kwakhe nizoyizwa kuyanuka nje. Siyabonga. Bese akwazi ke khamba phela le body lelo athenge lo yedwa ngo50 rand lokho then lokho kuzomela bangaki labantu la bawu 1 2 3 4 Utholile phela ama uyibali. asking a question. Maki. Oba bahlala ngandawonye la uzogcoba kasibani bani ishintshe. Boyi babathathu. Lutho. Ubani uhlala komuntu? Ansazani manje. Lutho Chumi. Lutho Chumi. Abayazana baqhamuka bobathathu la. Kahle. Ngicela ngiphe oyedwa lezi zinto usuke nabe kuseni sisebenza. But it's obvious usuke nami ekseni hawu. Wena Chumi uzothola lencane thina sizothola leya. Abakwazi. Imani. Isikhwama mara kodwa guys. Sale phathwa ngibani? Cala nimplithe Umbuzo. Asikujwayele lokho. Cala ngithenga laba u2. Noma ngabathe ukuthi Hayi ngeke asikujwayele lokho. Sengiyitholile idea ne. So besisebenza la shooter ngithi. Right? Yini yakho bese into za 50 rand bese into za. Uba ukhipha. Uba uzobathenga. Sathi ukhuluma nobasisi. Khuluma nobasisi. Uswaye noma ku50 rand go 50 rand. Uba 50 rand. Balsat. Nelotion. Inkinga ke lesenzeka la. So lokhu ngiphiwe, lokhu kumele ngikudistribute. Yes. Wena ngifundisa ukuphatha isithembu ke la. Isithembu. Okay.
Ukuba 50 rand. 50 rand. Yikupho uba umuntu akhomba into ayithandayo mhlambe. Mina ngithanda lokungapha. Lokho nizokukhipha otakona shela. Smell leli perfume. Bath salt. So bongathathi bath salt. Okay la angicela nikhethe uba uthandani. Mina ngithanda lokhu. Lokhu imalini lo? Ene mina ngikhethe ekucala. Hayi ngeke. Lokhu imalini? Betha akwazi phela ukuthi ungijikele phambi kwami. Okay, sengizoba indoda ngokuthatha inqumo ne. So Ngathi ubhuti uyasimela. khona khipha ukho. Imali ngakhohle vele sikhama se-inuka sikubanga sekabaleka lapho. Ningatransfera kunezimali. Okay. Angumamkhulu. Anginicabanisi. Ngiyakufana ngumamkhulu ngayina ngumamkhulu. Ka 50 rand okhona. Chomi Yini? Sukuba wrong. Uyithengela mina ngithi mina ngizobe sengekho. Okay. Wow. Sekushaye unkosikazi oyedwa. Awubazi baliphila uswayi. Abekho ufuna my bath salt. Ngokifaka inyawo bath salt. Ngeke uxoxe nawe. Ngana put. Animfakani phakathi kwesipoli. 50 rand. Mara. Ngiwinele mina ngiwine ngakuphendula umbuzo mina. Ngobe uyinile Christine Airport ne? Yebo. Kumele athole ukubiza kakhulu. Na Chomi. Ufake i-effort laba abanye bazothola for free bengawinanga lutho. So akwazi ukuthi umuntu ofaka i-effort athole into ebiza kancane. Hayibo ngisho ukuthi athathele encane ayinike omunye yena athathele enkulu ngoba yena vele uyenzela nge-effort. Okay. Athathele ka 30 rand ayinike omunye. Kusekuyena uNdlunkulu wena. Angeke. Yashintsha amajinda. Angeke shame yashintsha. Angeke. Yeah. So manginikeza imali enkulu. yesondlo yena. Cake. Bayanginika ke enkulu. So wait, imali le isiphuma phi le mali? Le wine yimi. Obusovela unayo. Bese bengivele ngiwinile ngiwine ngokubuni ngokuluka umbuzo. Yeah, seyiphelele. Manje sengithatha isinqumo njengendoda indaba manje ne. Ngoba ngeke wawina. Ningaxabani leso. Ningaxabani. Ngithanda nokulingana ne. Yebo. Iqiniso lithi usisi lo kusukela ungilande edokodweni wekuseni. Sahamba sashutha imgidi naye senza nje yonke into naye abantu ngisho so umele kahle vele ngimnikeze okukhulu ngoba usesebenze kaningi ukhava nje ama efforts akhe so usisi ufanele lokho so kulabo abafikayo ke Ophethe isikhwama sakho. yipho iwinile kanje la Ile ngiwinile la. ile iwinile ziyafana ngethi Zihluka ama flavor ya. so ngoba Njengoba abancane. Njengoba ngumfazi omdala ke yebo. Unjunkulu abancane, umbapha abancane. Ayinabo abancane. Nabo abancane mara hawu. Unjunkulu zobanikeza. kuze bezongaxabani Yeah. yabona Unjunkulu zobanelisa. Zobanelisa zami ngiyabona. Angithi siyazi ukuthi nangoba ukufika kulomuzi anifika ngakanye ne. So seneyidinga eziningi yena. So ngizomnikeza lokhu yabo athathe kanje. Then nina ukuze ningaxabani ngoba ngani lobola kanye. Bese nihlukanselana lana ke ne. Sabonga. Siyabonga. Bongani phela kwini mama. Siyabonga ithuba inuka siyabonga. Siyabonga ke. Siyabonga. Siyabonga kakhulu ngeinuka. Siyabonga. Ngiphethe lana iperfume yeinuka. This one is 30 ml, it's 195. This one is lotion.
it's 125. This one is a room diffuser, it's 255. Lawa ama-tester, it's a ladies, this one is a gentleman. What's that name? Hello guys, this is Indaba Enkulu Media. Njengamanje sobalisa umuzi waseKwandeni. Sithi sala kahle eKwanda. Mabayibiza bevele bathi kuthi ubaba usivakashile kwazi kwababhlungu ke ukuhamba kababa kumnandi usawubona ubephinda ubebhlungu usala kahle. So fisela basemtuba ke ukuthi bamphathe kahle ubaba njengoba nathi simphathe kahle lapha eMpumalanga. Ubaba ke usiphe something special. Unyaka nonyaka. Wathi sesoyithola unyaka nonyaka ngoba lento la ivamise ukuthi siyithole emhlanganweni omkhulu uzonika omunye olandelayo. Hayi ke afethu ke yabona into esiyitholile isibusiso esikhulu into enkulu kakhulu into esingavamile ukuba khona bese ecabuka ngoSamsimpumalanga umuzi waseKwandeni into evele engajwayelekile ukuthi sibe khona anginawo amaningi mina kodwa nje ngisalisale kahle ukwanda sihayilisana nomntu wenkosi yami uMthokozani lapho beyakhona nkosi yami lapho babeyakhona sebahayilisela ke kusebazoyena nobaba ke sengiyabonga ke mina 100% unyazi lezulu Shembe is the way all the way. Sithanda ukudlulisa ukubonga kuShembe unyazi lwezulu ngaloku akasenzele kona kulomuzi wakhe waseKwandeni sisho nje sithi sivalelisa iKwandeni njengoba asiphathe kahle unyazi siyabonga. Siyabonga. Bantwana abancane uzani bonana uzani ngasabi buyani. Wozani guys buyani bonana hawu ayishani mama wozani wozanana buya lapha nana. Hello guys, manje sesihamba nabo bhuti bethu abancane. Sihamba nabo ke. Njengoba sihamba nabo nababona baphesa amakhalakhala sezandleni kusho khona ukuthi bayohle. Ubani igama lakho bhuti? Lubanzi. Ulubanzi akabani Lubanzi? Maduna. Umaduna uLubanzi. Lubanzi usiphetheleni sitshi? Uyothatha inyama. Uyothatha inyama. Uthanda inyama Lubanzi? Yes. Inyama idliwa bani inyama? Imi. Idliwa yiwena, udliwa inyama. Siyabonga kakhulu. So sothatha omunye olandelayo. Sawubona bani igama lakho? Ubani? Kenan. Umkenan. Umuzi waseKhanani Intaba Enkulu madoda. Njengoba uphethe nje lesi sitsho siphethe uyokwenzani ngaso? Uyodla inyama. Uyodla inyama. Uyayithanda inyama. Uyayithanda inyama. Then manje sothi in 1 2 3 sothi sala kahle eKwandeni. Mangithi in 1 2 3 sala kahle eKwandeni. Okay. 1 2 3 sala kahle eKwandeni. 1 2 3 sala kahle eKwandeni. Welcome to Indaba Enkulu Media. Lana nginobaba nambona kubaba ugqoke ingubo ehlukile kunoyethu okusho ukuthini baba uyini? Umshumayeli. Umshumayeli la ekhaya ke kodwa umshumayeli wakabani isibongo? Umshumayeli uMbuthumo wakhona la eKwandeni. Umshumayeli uMbuthumo wayekhona la eKwandeni. Baba namuhla besidlala igame, iquiz. Game namuhla iquiz. Sibuza nje ngombuzo wala sontona asiphumi nje ngaphandle. Sibuza wona lo mbuzo. Umbuzo oqala ngizothanda ukubuza ukuthi ubaba uvamise ukungena ngayiphi inyanga la eKwandeni? uNovember. Siyabonga baba. Umbuzo wesibili ubani umfundisi wala ekhaya eKwandeni? Umfundisi uMavuso. Wow, umfundisi Mavuso. Baba ubuvile izolo ukuthi ubaba ubethinta indaba ukuthi kuyomela sixhase umuzi wala khona la eMpumalanga uthe simele siuxhase imuphi lo umuzi? Umuzi waseKhanyeni. Hawu, umuzi waseKhanyeni ngakuphi indawo baba? OKwaNdebele. OKwaNdebele. Siyabonga baba. Umbuzo owesini sithini isihlabelelo 30 futhi isihlabelelo 30 sigcine ukuhlatshelela la eKwandeni? Angisasikhumbuli. Angazi noma angishe ngawe baba noma yini. Whippy. Amshaya umshumayeli. Imshaye ngempela wamsumela saqothonele ngala.
Yamshaya mshumayele le answer le uma ngabe ufuna ukuyithola uzongena kuma social media usearch indaba enkulu media usubscribe then bese ya like uzoyithola kanjalo. Njengoba bese ngiqeda ukubuza umbuzo owesihlanu ekade ngubuza la. Akusiwena owesihlanu. Ufuna ukubuza ukuthi indaba enkulu iqale yaqala kuphi ukusebenza futhi yaqala ngamuphi unyaka? Noma ngeke ngazi ba iqale nini iqale kuphi kodwa ngiyazi ukuthi iqale ngo2023. Baba Mshumayeli. Okay, leyo ukuthi iqale kuphi uzoyithola khona ke uma ungena kuma social media ulike uphinde usubscribe. Baba Mshumayeli umbuzo wokugcina baba Mshumayeli. Ngiyathemba uyazi ngasi iskoshi. Ukubona lapha iskoshi masini lapha emgidini sisina size sijuluke. Then after that bese sesishaya le stela sokuvoshoka leso stela leso sifike nobani noma lesi stela isasungula ubani. Mama anguzwa ukuthi sifike nobani usho kanjani? Usho emakhosini noma? Sisho ngoba bamkhulu ngiyabakhona safika nobisenkosi baba siyacela ukuba ungena up 2 seconds baba anizwanga anikaneli izolo asikaneli baba baba akusini idatha leli sikubuza umbuzo ngaleli khaya baba sokubuza baba sokubuza cela uze ngapha baba mfundisi ngala okay nangi-ke umfundisi wenkosi lana mbona ugqoke ingubo ehlukile kuneyethu so umbuzo wodwa baba uyakunothise manibukela iskoshi sisini iskoshi kunale stera abashayo beshone phansi lesi stera safika kanjani kuleli bani sasungulwa ubani ayikhofa phela istela sokusina njengoba basina nje safika noBhombela iskoshi sikubhombela abakhombothi amshaya umfundisi le question engimbuze yona imshayile ngempela unye umbuzo baba uyakunothisa isihlabelelo date sithi nehlabelelo date sicine yini ukuhlatshelela lapha ekwandeni asinesikhathi phi amshaya futhi umfundisi sithini isihlabelelo date Wagcina baba yimuphi umuzi la ubaba ethe sizofakela sizoxhasa nje owala eMpumalanga umuzi kumele siuxhasa nokuxhasa ubekwe kuwe nje ngalawa malanga lawo kulo neliviki lekhanyeni baba mfundisi usevele umuntu umhlangano sifisela abasemntubu ukuthi bamphathe kanjani baba ngalendlela nathi simphathe ngayo la eMpumalanga cha umhlangano wethu besinawo bomhle kakhulu akekho umuntu ongajabulanga ngomhlangano besinawo baba siphe wona sifisa ukuthi nasemntuba kube njalo abantu bagcwale njengoba ade begcwele la emzini wasekwandeni beze enkosini unyazi lwezulu siyabonga ithuba esinikela na ubaba umfundisi wenkosi sizonika yena kumshumeli bonga umhlangano phinde abagqugquzele futhi emntubu ukuthi bamphathe ngalendlela ubabe esimphathe ngayo la eMpumalanga. Ngibingelele kwabayingcwele benkosi unyazi wezulu ebuhleni baba Nazareth. Ngicabanga ukuthi umhlangano wethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu ube muhle umhlangano wethu wasekwandeni. Ngicabanga ukuthi abantu sizamile ngayo indlela njengalokho esidume ngakho. Sidume ngokubaphatha kahle abantu. Ngicabanga ukuthi sizamile kakhulu ukuthi sibanikeze leyo mfudumalo yokuthi mabefika la ekwandeni bazizwe bemnandi bazizwe bethokozile. Nothando ke cha ukuthi sibakhombisile ngicabanga ukuthi ke inselelo kulabo abezola ubaba kakhulukazi abasethokozane ukuthi nje umhlangano izinga lawo seliphezulu kakhulu umhlangano usukhulile kakhulu ekufanele ukuthi nathi esuke silungiselela senze isiqiniseko sokuthi ibandla njengoba likhula kangaka nje abantu bakaNkuluNkulu sibanikeza uthando ngoba lokho ngokwenza lokho nje sisuke sisebenzele inkosi unyazi wezulu ngoba uShembe noma ungaya kuphi kuyiphi indawo ngikubonile mina sike sahamba naye ubaba endaweni ezihlukene into ayikhombisayo ubaba ukuthi umuntu uyiNazaretha noma kalona Nazaretha ubaba into ayikhombisayo yinye ukhombisa uthando kubantu iyona into engicabanga ukuthi ifanele kithina singama Nazaretha ibe into ekithi
ngoba ubaba uyahlonipha uhlonipha abantu abangamaNazaretha nabangona amaZaretha. Nathi ngicabanga ukuthi uma singayibamba kanjalo thina la esontweni sibe nenhlonipho ngoba isonto lethu lidume ngalokho sihloniphe sibanakekela abantu. Ngicabanga ukuthi ekwandeni iyona into esizamile ukuthi siyenze nokuthi ke umuzi siwenze ukuthi ube sezingeni sikhulise izinga lesonto libe sezingeni eliphakeme ngoba lokho kuyaliphakamisa nje isonto lonkana. Kukhona izinto engifana ngiyibonge kakhulu uNkulunkulu azishilo la ekwandeni mhlasimbe ezingumlando nje eMnazaretheni. Ubaba ukhulumile kakhulu ngendaba ukuthi uzosinikeza uzosibuyisela izitsha uze wayikhulumela uNkulunkulu umnikazi wayo wento zonke ukuthi uzosibuyisela izitsha. Into ke leyo ehighlight nje ekhombisa ukuthi Jehova uthi uyasithanda. Ngicabanga ukuthi inselelo kithi ke singamaNazaretha aseMpumalanga ukuthi senze isiqiniseko ukuthi esikubonile kulonyaka sibone okungcono ngonyaka ozayo. Sibaphathe kahle abantu, sibalungiselele, sihlangane sibe into eyodwa. uNkulunkulu asenze sibe munye. Udemoni phakathi kwethu lingabikho, sihlale sinto eyodwa. Sibonge nezingane nje ke ndaba enkulu ufaka abantwana. Sebesibuza imibuzo emide kudlula thina lengane ukuba involve. Ngicabanga ukuthi nje lokho ku-youth kukodwa kuyalirevive isonto because labantwana laba ikusasa lesonto. Le ngane lezi zikhuluma amakhosikazi zikhuluma abakhokheli abantu kusasa abazoba aba-leaders esonto. So lokuthi babe involved kwizinto ezifana ne-social media kanje kuyalilekelela kakhulu ukukhulisa isonto nokunikeza nje abantu abangazi ngobuNazaretha ithemba ukuthi la ekhaya kuyasetshenzwa. Yiloko engakusho ukuthi sibonge kubantu bonke abebeyingxenye yalomuzi, sibonge futhi nakumabandla alelizwe abantu abanikelile ngeyithukuthuku zabo benza lo mhlangano wabakuleli zinga. Singabala zonke inhlaka ongayicabanga zesonto, amathempeli abe usizo ngendlela esimanga besicela iminikelo banikela, siyabonga siphezi kanjalo nani social media siyalibonga ilokhuzana igalelo lenu enibenalo nje kakhulukazi kumarket umhlangano nokualetha nje abantu ukuthi kunendaba enkulu kunomsebenzi omkhulu kangaka wesizulu. Ngiyabonga inkosi ibusa amazwayo. Amen. Amen. Baba Mshumayeli, khona into engiyithandile ngezwe laseMpumalanga. uShemba Nimxini uthi uShembe emazwini akhe uthi ngithe sengihleli ngingedwa ngase ngibone ukuthi hayi ningixolele phela amaNazaretha angikwazi ukuthi nginganincishisile. Okusho ukuthi nina leMpumalanga nibheke nje ukholo lwenu uShembe eseyedwa, okusho ukuthi akuyona into esuke kunina nayo Mxina ngayo. Ngicela mhlambe ubongele noma ubonga amaNazaretha aseMpumalanga ngokuthi akwazi ukulinda amenze uShembe enza izinto ngokuthanda kwakhe nangendlela yakhe. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga kakhulu ndaba enkulu. Ngicabanga ukuthi into ebalulekileyo kakhulu ekufanele siyifunde siyibandla kakhulu okokuqala nje ukulalela izwi likaShembe. uShembe mayesekhulumile izwi lakhe ungabe uyalithanda noma ngawulithanda. Uma uyiNazaretha kuyakuphoqa ukuthi emizweni yakho ulilalele izwi likaShembe. Ubaba nje wayesekhulumile nje wasitshela ukuthi usehlele kanje usuke ehlele ngokwasezulwini. Thina singabantu abaphila emhlabeni ngakho asikwazi ukungala ezulwini, siye sizame kodwa uShembe sikholela kakhulukazi ukuthi asuke kusho yena nase sitshela kona kungaphezulu kokucabanga kwethu. Ngakho ngicabanga ukuthi okuyisifundo kuthina sihlala iminyaka eminingi. I think ithi la eMpumalanga iminyaka iphelile over 90 years silindele ukufika kaShembe. Uma ungabala kusukela enkosini ilanga phela lo muzi lo wasekwandeni igama lawo lelithi ekwandeni latholakala enkosini ilanga. So you can see ukuthi ukubuyela emuva isikhathi eside kanganani. So bekuzizitsha lapha iminyaka eminingi kuzizitsha and la kuleli izwe bekukhuza ingcwele kukhuzela izitsha. uShembe ngaze angafika lokho kuNkulunkulu ngoba ngiyakhumbula ngelinye ilanga inkosi inyanga yezulu mabesho abadala ukuthi yake inkosi lenyanga yezulu yaletha umhlangano kulelizwe yasithi mayisikhuluma komfundisi ababekhona leso sikhathi umfundisi uMadlala yathi ngicela ukuthi lesidlo njengoba ngisihambisa nje nisihambise ezweni lasenhla eMpumalanga siyozidliwa ngumuntu olindile nongalindile okuyinto engavamile esontweni ukuthi yenzeke leyo nto. Wayekhombisa uthando uNkulunkulu ngathi. So okubalekile kakhulu kwezefa sikubonga ukuthi uShembe ukulalela izwi lakhe kuyaphilisa ngoba nathi eminyakeni eminingi silindile uShembe engafiki. Iyazi yakhuluma inkosi uthi ngolinye ilanga ikhuluma ngendaba kuzezitsha kulokuzizitsha ingezi ithi inkosi yamaNazaretha uthi ngolonkosazana ekwandeni ziloko sihamba izitsha ziloko ziya ithi inkosi mina ngiyanini. uNkulunkulu wasiphendula ke ngoba
uma mayisho njalo uNkulunkulu wayekhuluma kanti usezoshintsha ibhantshi uthiko lenkonzo la selushintsha ibhantshi kwase kungena unyazi wezulu ngisho eminyakeni yalo yokuqala ngawuthi lifike la belisanda kuhlala ehlala 2012 fika oqala emzini omdala lafika lapha laphinde labuya ngokwesibili ngawuthi bu 2014 bese lizohlaba isoyi le ndaba esibukayo ke yaqala lapha inkosi izohlaba isoyi ngisho ukuthi ke yilokho efanele sikufunde thina njengamaNazaretha ukuthi bafowethu uma inkosi ephakathi kwethu unyazi wezulu singafunda ukuthi lona uNkulunkulu singamphikisi ngisho ekunikeza into ongayithandi ngoba uNkulunkulu kuyenzeka akunika into ongayithandi wena muntu kodwa uNkulunkulu ngoba iso lakhe lide lento ayisuke isho kuwe uzoyibona nathi uNkulunkulu akukhuluma kithi siyakubona namhlanje ukuthi uthando lwakhe lukhulu kangakanani siyambonga uShembe siyabonga kakhulu nokubambisana nje nabantu bonke umsebenzi wakhe uzofika kuleli zinga siyabonga amen baba Mshumayeli wenkosi mase sibuka nje iphathi eMpumalanga ngokuchaza kwenu mina bengingalazi ulwazi la so ngiza kuthiwa kwafika la omfundisi noma sengilibala kodwa khona umfundisi lo wayekathi alini izulu manje lini umfundisi ubani konje lo umfundisi umnqayi bezochaza nje ngendaba kaShembe kwahamba bafika sebefika nezitsha kwahamba zange zikizitsha bangeza befundisi kodwa akasikho lapha kwahamba kwafika uShembe efika nje namhlanje izolo inkosi unyazi ithi sengiyoza sengiza nezitsha izitsha sizibona thina makuphunya kiyo entabeni engcwele iKenani khuluma ngeMpumalanga nje Mshumayeli wenkosi ngiyabonga uthando nje lukaShembe kulomuzi ludala uthando lwalomuzi uNkulunkulu elithanda kakhulu lelizwe ngoba mawubuka emuva njengoba sesibona nje usekukhulu kangaka osekukhona phakathi kwethu sekunomuzi omuhle kangaka ngiyakhumbula ngenye ilanga ukuthi kwathi kulomuzi omdala nje ngikhuluma into esibukune nathi sesikhona kwathi ngelinye ilanga kulapha kulwamuzi omdala kwafika abanye abantu ngoba la esontweni kufanele sikwazi ukuthi bakhona nje abantu abasuke bewuphazamisa umsebenzi kaNkulunkulu noma nina nithi nizama ukuya phambili leyo nto leyo into vele khona ngoba ngisho noma utshala nje noma utshala imbewu yakho oyitshalayo imvamisa akuvami ukumila le mbewu oyitshalileyo kumila ukhula into ekhona ke nakithi nje wasiphila singabantu emhlabeni ukhula ngikhuluma ngabantu abaphikisa into kaShembe nabantu abaphikisa into kaNkulunkulu nathi kuselapha kulamuzi umuzi nje ungemuhle nje futhi nje babesidabukela abantu baya ababekhona abahlaniphile unabaziyo bathi enkosini baya kumfundisi ake sihambe siye kubaba siyombuza ukuthi lo muzi umfanele yini ubaba la uNkulunkulu ubangcwele benkosi kuningi uShembe akwenzileyo kulelizwe ekhombisa uthando lwakhe njengoba bengengasho ngathi ngomunye unyaka cathi wayefika oqala 2012 kukusakhona lwamuzi omdala ongacatshanga nokucatshanga lo muzi kodwa uShembe wayesewubonile ezulwini ngoba kwathi kulo mnyaka loyo kwase kuya abanye nje baya kumfundisi uNhlabathi ukuthi akuywe enkosini eManzathe kuyobukwa ukuthi kubuzwe inkosi ukuthi lo muzi unjani kusho lo muzi omdala inkosi yamaNazaretha basebeyahamba baya khona inkosi yamaNazaretha unyazi wezulu yasiyabaphendula ngoba babeyabona ngokuthi bawunyundela nje lo muzi ukuthi kubonakala ukuthi vela ukho ezingeni ngoba bowakhiwe iminyaka eminingi bese leso style ngaleso sikhathi leso kodwa inkosi yamaNazaretha yabaphendula nje yathi hayi lo muzi muhle futhi mkhulu kanti uShembe wayibona indaba enkulu ezokwenzeka lapha namhlanje sesiyibonayo ziningi izinto uShembe thina senzeleyo eziyinqopha mlando ekufuna siziqaje ngayo ngo2018 sithe sesiwakhile lo muzi usumuhle unjeya inkosi yamaNazaretha yatshela umhlaba wonke ku2018 ithi sazo 10 November yathi inkosi icela ukuthi lo muzi uthathwe uhambe uye ebuhleni okwakho ebuhleni njengoba nibona lesa stage sakwayo uNkulunkulu wasibona la ekhaya ekwandeni so ke siyagqaja ke thina futhi sifanele ukuthi uNkulunkulu simbonge kuningi ngoba mawubheka lo muzi nje ubuyela emuva emlandweni umuzi omdala njengoba ngengasho eqaleni ukuthi umuzi omdala lo igama lelithi kwandeni elafika ngesikhathi senkosi ilanga
so umdala lo muzi kuningi okwenzakalayo uShembe ezikhombisa uNkulunkulu bakhe ekhombisa uthando lwakhe ezikhombisa ukuthi ukanye nathi siyambonga kakhulu uNkulunkulu izinto asenzela zona ngoba nangesikhathi senkosi inyanga yezulu mangaba ubuyele emlandweni emuva kukhona isikhathi izitsha ezake zama zangabiseza kodwa bathi abakhona leso sikhathi inkosi inyanga yezulu yasiyabuza yabuza inkosi inyanga yezulu ukuthi izitsha zimiselweni zingaye ekwandeni kungekho umuntu wayile oyokhonza kithi ukuthi ayokhonza kubaba ukuthi uShembe eze uNkulunkulu waseyabuza ukuthi izitsha ekwandeni aziyingane kwase bebuka befundisa abekhona leso sikhathi ngicela ukuthi umfundisi uMadlala base bekulungisa lokho baye enkosini zabuye zeza uma ubheka izitsha la ekhaya beziza bezilayishwa ngeimbongolo zihamba ngestimela sisuka ePhakameni zilayisha esitimeleni zibuye ziyolanda ngeimbongolo zihambe ziye emzini omdala le ekwandeni uselapho lo muzi so uthando uNkulunkulu abenalo ngalomuzi ludala futhi akekho umuntu ongaliqonda phakathi kwethu thina nje singamanazaretha lesempumalanga I think into ebalulekileyo kakhulu ukuthi siyifunde kulokhu ukuthi nje sihlangane sibe into yodwa kakhulukazi ubaba njengoba esephuma nje ehamba ngicela ukuthi unemsebenzi eminingi ashiye nayo ngicela ukuthi kuphakathi kwethu thina siseleyo ukuthi senze isiqiniseko ukuthi umsebenzi ngamunye ubaba sishiye nawo senze isiqiniseko sokuthi siwenze ngoba uShembe mayinika umsebenzi usekazi ukuthi yena ukuphilisa ngani ukuphani njengoba sinikeze lo msebenzi uyazi uShembe ukuthi kukhona ukugula noma kukhona ukufa okuphakathi kwethu esizophila masenzele into uShembe asitshela yona so ke ilokho kubaleka kakhulu lo muzi unomlando unento eziningi ezenzekalayo phakathi kwalo muzi namanje siyambonga nje uNkulunkulu ukuthi size sahamba saze sizofika le ndlela saze sawufika lapha siyabonga kakhulu kuba bonke abebeneqhaza lokuthi kuze kufikwe kuleli zinga esikulona siyabonga uNkulunkulu asibusise sifisa ukuthi ngonyaka ozayo senze okukhulu kunalokho senze futhi okuyomthokozisa uNkulunkulu wethu ngoba thina akekho omunye uJehova esinayo unyazo lezulu kuphela futhi uyena uNkulunkulu leno siphilisayo nosenzela zonke izinto ngiyabonga. Hello guys, this is Indaba Enkulu Media. Maye sihamba nobaba uShenge eButhelezi. Baba lana bedlala igame, it's a quiz. Igame lena. So ichazela. Le game esidlalayo lena. Igame esobuza ngalo leli bandla lala kwandeni. Siyabuza nje ngalombuzo ngala wala ekhaya. Umbuzo wokuqala baba ngisacela ukuthi uyichaze ukuthi wena ubani futhi udabu kaphi? Ngoqala okuhle igama ngwaButhelezi. Ngoqala okuhle ngwaButhelezi. Ngidabuka ebukhosini bakwaButhelezi. Ngase ke ngiba seFryhead la engakhe khona. Ngaphinde ngaba seNewcastle futhi lapho engakhe khona. Futhi imizi kaBaba nje mningi. Niyavaka ukuthi uyasilanda ukuthi udabuka ebukhosini ubaba uShenge. Baba Shenge kunembuzo engizokubuza yona emalana nelibani. Umbuzo wokuqala ukuthi ubaba njengoba la kwandeni uvamise ukungena ngayiphi inyanga nje la kwandeni? ngoNovember. Siyabonga baba. Siyaqala usichaze ukuthi ubani umfundisi wala ekwandeni? Mavuso. Umfundisi Mavuso. Baba Sihlabelelo sithini sihlabelelo 30 sihlabelelo 30 sigcina ukuhlatshelelwa nini la ekhaya ekwandeni? Sihlatshelelwa ubani? Sihlatshelelwe umnikazi ngesabatha. Sithini sona sihlabelelo 30? Ngiyanimema bafowethu nani bodadewethu. Wow. Baba sacela ukubuza ukuthi indaba enkulu yaqala nini? Yaqala kuphi kanjani? Hayi indaba enkulu. Indaba enkulu media. Hayi indaba enkulu qale ngamuphi unyaka ubani konje eqala eCape Town ne noma asakhumbuli kunyaka kahle noma u2023 lawo 2023 Cape Town. Ushayile ke lo mbuzo baba. Baba ngizobuza omunye futhi umbuzo ukaphelele. Indaba enkulu iqala ukushutha kumuphi umhlangano? Yaqala ukushutha kumuphi umhlangano nje uqala kwayo ukushutha?
hayi lo uzongishaya ke lo. Ngoba ungawutholanga lo mbuzo usho ukuthi usuzongena kuma social media ungene ka YouTube usubscribe uphinde ulike uzowuthola kade ngibuza wona. Phakathi lapho so uthi ufuna nje ngifike ngibheke nje. Ogcina kumbuzo baba ngiyacabanga ngoba nayo ngasi ikubone lapha ya eScotian. Uyabona eScotian uMaxino lapha. Bakusina abasine bezibekhathe besigcine sibashaya lesitela sokuvoshoka. Lesi sitela safika nobani noma esasungulwa ubani. Oh, sokushaya. Sokushaya ushone phansi. Hlale phansi. Masizwa ngemlando kuthiwa ngesikhathi senkosilanga yathi mayi isina kwawa ikhongo. Kwawa ikhongomane agcina isicosha ke leli khongomane kusho ukuthi yagoba yacoshwa seqala lapho ukuthi bese ngathi abantu bayasina bahlale phansi. Masizwa ngokomlando. It's wow. Uyayazi. Siyabonga ke baba ubuzivumele ukuthi usikubuze lembuzo. Njengoba nje uvele la kundaba enkulu, cela ukuba usicela ukuthi singa-eda miphi imibuzo esoyibuza abantu noma uzizwa kanjani since uvele khona kundaba enkulu? Indaba enkulu hayi it's my home. Ikhaya lakho. Yeah, it's my home. So mhlambe ke imibuzo eningayi-eda iyo leyo ukuthi nje mhlambe engafundisa mhlambe mhlambe abantu abancane noma ke inabashu iwenza umsebenzi mhlambe naye ingakwengeza mhlambe ukubuza leyo mbuzo leyo ukubheka nje ukuthi ke kulokho esibafundisa khona kunabashu bayakubamba yini ukuthi bayakubamba yini yilokho nje ngicabanga ukuthi eningakungeza izinto ke eziyisisekelo mhlambe salo ibandla ukuthola ukuthi mhlambe noma abantwana ukuthi bayafunda yini kulokho abafundiswa khona bazali emakhaya ngaba ukuhlabelela ngaba imlando thinta leli bandla kusunguleka kwalo bade nje nibuza ngehlabelelo ukuthi ihlabelelo sithize sithini yabona lokho kubalekile ukuthi ke sikwazi ingane zethu ikwazi lokho singahlulwa abanye abantu indaba yethu sengivele ngathuka ngatatazela ngoba yonke imibuzo ecishe ngimbuze yona ngathi uyayiphendula uhlale wami ke lo usuka naye from Emseni Temple ngiyabona ukuthi nje nguhlalo sicela sabonga hlale kube usinike isikhathi sakho sizodlala nathi iquiz mayelana ngaleli bandla sibonga kakhulu hlalo siyathokoza siyabonga niphathe kahle ke nibambe sesivele sibambile senisipili idatha sinisipili data sure nangu umuntu ufuna ukuzothola iquiz sana umunye naye ngicabanga ukuthi sodlala naye iquiz siyaqala ukuthola untanga mhlambo omncane sodlala naye iquiz siyaqala ukuba uzethula ukuthi ubani kama udabu kaphi Gama lami ngibonga ngakamango ngiqhamuka eLotte uqhamuka eMpumalanga uqhamuka khona la eMpumalanga eLotte mama ngicabanga ukuthi lembuzo engizokubuza yona ayikho trick ukuthi trick ayikho nzima ilula le ngizokubuza yona la kwandeni yabo la kwandeni uba uvamise ukungena ngayiphi inyanga November wow sabo uphendulele umbuzo wesibili sothanda ukubuza ukuthi ubani umfundisi wala ekhaya kwandeni Fundi Stombela hawu ushibelikile musukhamba sokuqala ukubuza umbuzo wesithathu ukuthi ihlabelela udate sithini ihlabelela udate isigcineni futhi ukuhlatshelela sesihlatshelela ubani ngeke awungene okay uma ngabe uyithola le answer lena uma ngabe nawe ifone ungangena kuma social media ungene ku YouTube usearch indaba enkulu media then bese uyalike uphinde usubscribe uzoyithola leyo answer leyo engikubuza yona ngiyathemba nawe uyasinela iskoshi lapha iskoshi uyakunothisa iskoshi masisina sisina size shaye lesi step sokuvoshoka sishone phansi lesi step esafika noma lesi step sasungulwa ubani
Shibiliki. Ngibona ngathi udonsa umoya ukho nzima lo mbuzo ulula. Kodwa uma ufuna ukuthola uzongena khona kuma social media. Social mongena kuma social media kuyona YouTube ufika lapho usearch ukuthi indaba enkulu media then bese uyalike uphinde usubscribe. Ngiyabonga. Uzizwa kanjani nje uvele kundaba enkulu sizobona nawe umhla wonke uzizwa nje unjani? Ngizizwa ngihappy. You are happy. Nami ngiyabona. It's a wow. Ngizizwa ngijabulile. Siyabonga ukuthi sidlale nani quiz. Ngiyacabanga khona ngathi oyi1 nje angene nje. Okay. Sesekuyo indaba enkulu media sinayo inkosana lapha. Angazi inkosana ke bani sizoyichaza inkosana ukuthi ubani uqhamukaphi. Yabo izinto ezikanjalo. Mina ngu-Junior wakamavusi sibonga uchabuka ethempeleni evukani efeni khona lapha eMpumalanga. Sivile ukuthi uJunior umavuso ungwana ngimthakazeleli nethi nje sengiyasho ukuthi uyena kungwane lo ngwane sabonga ukuthi uzivumele ukuthi sizodlala nawe igame eyequiz yanamhlanje. Ngizoqala ngokubuza umbuzo ukuthi ubaba njengoba ela ekwandeni ungena ngayiphi month ukuthi actually inyanga Ungena ngoNovember. Ungena ngoNovember wayishaya. Ubani umfundisi wala ekhaya ekwandeni? Umfundisi Mavusi. Umfundisi Mavusi. Okunye ngizokubuza indaba enkulu yaqala kumuphi unyaka yaqala kuphi? Lapho ngashayeka kodwa ngiyakhumbula kona ukuthi isekretary kodwa unyaka ngiyawukhohlwa. Khona okuncane okukhumulayo uma ngabe khona okunye ongakukhumbuli usuzongena ke kuma social media ku YouTube ufika usearch lapho uthi indaba enkulu media then bese uyalike uphinde usubscribe yona ke indaba enkulu media lena engizokubuza kona ukuthi sithini ihlabelelo 30 sigcine ukuhlatshelelwa nini la khaya eshaya lapho ngashayeka lapho uyashayeka uzophinda nakhona utholeke mangabe ulike uphinde usubscribe kuma social media endaba enkulu uyakunothise ke bhuti noma mhlawumbe uyayisinela nawe lesi sikoshi esisinela lapha uyakubone mebesina basina abasine beze behlale phansi bevoshoka sifike kanjani lesitay safika nobani kanjani wasungula bekwenzekalani ngokubona kwami ukuthi safika nenkosi langa kodwa ukuthi kwakwenze njani anginaso isiqiniseko. Uma nganaso ke isiqiniseko kusho ukuthi uzongena khona kuma social media ungene ku YouTube usubscribe uphinde ulike uzothola le answer ngikubuza yona. Ngiyabonga bhuti isikhathi ongiphesona uzizwa kanjani nje sowuvele kundaba enkulu media sowubona nomhlaba wonke. Kahle vele bekuyiphupho lami ngathi nje ukuvela nedi lapha kundaba enkulu media ayiphupho lami. Wema niyeva kithi wow ukusho ukuthi indaba enkulu ayilangazelela wona amakhosana kuphela iyawalangazelela nawo amakhosana ayilangazelela ukuvela kundaba enkulu. Siyabonga isikhathi sakho siphesona bhuti. Siyabonga. Sisu njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma nomfana wendaba enkulu la. Mina ngikhuluma noba. Ukhuluma nosisi wendaba enkulu. Okay. Wake msisi wendaba enkulu. Sisi wendaba enkulu wakhona la ekhaya ekwandeni khona nje la ngakhona nje. Oh, okay. So uzizwe kanjani ukuma shoes omfana wendaba enkulu namhlanje? Yo, ngizizwe ngimkhulu. Ngizizwe vele nje ngizizwe sengathi nguyena umfana wendaba enkulu ngokuhamba naye, hamba edlala ama game equiz usijabulise kakhulu kodwa kubhlunge ngoba sekayahamba. Vele inhliziyo yakhe iyohlala la eMpumalanga la. Ikephi neMpumalanga okhomba location yayo eMpumalanga inhliziyo yemfana wendaba enkulu? Inhliziyo yendaba enkulu ila eMpumalanga ekwandeni Wathi instrument sakhe olethi la. Okay, hayi ngezakala. Angani noma nisafisa nani kuba noma seni rights nini? Niyasaba. Okay, siyabonga. In the bank you